Uthini ukuthi udliwe ibhubesi izolo esiqiwini ehamba yedwa? He was eaten by the lion, walking alone in the zoo. Oh. Ngithe izolo ehamba yedwa. Awumshongo yesterday. Buza. Usukuthini ukuthi yazi le fridge litshekile? Hawu ngeke ke baby umbuzo ongekho right loyo. Umbuzo ongekho right. 5 4. Okay, Tool. This fridge is not staying right. Hayi bo angisho mina ukuthi le fridge alimile kahle ngithe litshekile. Oh hayi bo. Okay, kusho ukuthini ukutsheka ngesingisi? Gweg. Oh, gwegdiwe nja ke baba. Ho, mina obuzayo. Hamba vele unezinqe ezitshekile. Go because vele your palms is a little bit in a vertical shape. Vertical one. Buz. Kusho ukuthini ukuthi la uqonde musungimisa imlenze. Sleep straight, don't wake your legs. Hayibo. Nake baby. Hey wena, nangu umuntu bo. Okay ya. Kusho ukuthini ukuthi hamba kahle musukuba nopete. Go the right way. Don't bend your leg outside.